Awuhambe mntanami ngithengele i-grandpa lapha esitolo nesinke usheshe ubuye, usheshe ubuye. Ama-snacks obuye siwabona ugijima ngiyafaka ikhanda. Majita man. Lapho sabela sikaze nisimbulala. Anti wakubani usisimbulala? Mina manje mangikhumbula kahle. Ngayidumisa impela ngayibeka ekhanda. Kanti kwenzakalani? Umbuzo nami engiyibuza wona la nje it is the same question mfowethu yabona leyo nto leyo. Angazi. Manje futhi usahamba nje mfana Zozo. Mfowethu angazi. Kodwa mina into engayisho mina le. Akusinto okunakwa lena kodwa into emanzi amancane ngeke sithuso usabele usabele futhi nje ufile mani yazi. Majita vele sengimane nje ngithuswa into engekho. Inyoka efile Yabo kahle kahle mina lapha mezi kumele unqume ikhanda ngalesa sikhathi ubeke phansi. Wani leyo nto mfowethu njenganathi futhi sikhuluma njengamanje. La mjita masikhumlahlelana. Sasilipha lonke ikhanda lakhe but mina I'm surprised ukuthi mfethu usaphila kanjani majob. Hmm? Sadla ezimponjwana nje kanjani. Yazini esimeni esikanje ngiyasola kukhona okushaya amanzi. Yazini mhlambe kukhona onifihlela induku emqubeni. Yabo lo mjita lo ukuthi ukuvela kwakhe ulimele ehlweni. Mina namlimaza namkhawatha kanjelani umjita. Lo muntu usaqala samshaya manje uyazwana. Samshaya nama sifika endlini safika samsusa. Manje ukuthi uphila kanjani? Angazi. Yazini lo muntu lo uzoba yini? Yabo ngoba ephumile bafana bami. Asingafiki kodwa-ke mina bafethu angigxeki-ke nje. Hayi kodwa wena mfethu mana sithusa ayikho lento amanzi amancane la into engathi singasiyona nanokunakwa nje le. Akusinto Mina yokunakwa. ngithini kodwa abafana labo Zozo? Awu, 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 amagundwane-ke lawa nezinto ey'ncane. Mina manje ngitshela ngoZozo. Intwana mina ethi ndaba ayikho nje into engayikhuluma. Yabo kube phela kwakungangangikhanda ngalala intwana le bathi uba uba umadumane ngangumnquma ikhanda manje mfethu ngikhalela ingane yomzali yabo. Njengamanje thina sikhuluma indaba eyi-serious. Yabo lo Sabelo lo. Hayi nawe umi ngosabela ikhondomu leli, amakhondomu wonke lawa lawa. Mina Yabo- ukuthi mfethu ngifisa engathi ngivele ngabe sinquma ikhanda kuphela indaba yakhe niyabona. Kahle kahle kwathina bafethu sithatha kude majita. Sithatha kude. Awumi mfowethu, awumi mfowethu njengamanje. Hey mfowethu. Futhi wena futhi wangikhumula kahle ungalokhu nje lokhu usitshela ngosabelo. Khumbula mfethu mina ucheck uyimama lapha. Hawu phuthuma, phuthuma. Nayisho lafana nayisho kodwa bafethu le ndaba i-serious majita. Ah, cha Santaza nawe waxeka manje. Kodwa lezi zinto lezi asimeli ngeenkinga bafowethu. Yabona nje Majita, majita, majita. Nami ngizoba awe mina ngisathembi manje. Baba. Alright. Yobambani sibambane endlini majita. Alright. Ekhayeni jo. Hey. Boy. Boy, Hello, siqalo. sesiqalile. Hayi baba. Ya. Ngiphethe ubaba. Soba baba. Yeah. Sezindlini ezintsha awu ngeke basithe kade saqala kwirephu thina sibadala kuzama besama besilinga awu ngeke balunge bengibona usanitizer ke lona noma ungathini wangendaba phethe umezi esayidini untshontshile uyeba awu qhawe my hero ngeke balunge ngempela kudala saqala kule game ah, abangeke boy Ayish. Hawu, ubani manje lo ongena gulukudela? Engakokoti nokukokota. Socela ukuthi bakhona noZozo. Bazoza abekho basaphumile. Uyabona la madoda ke. Bebatshelile nje ukuthi uthi ngizoza. Hey. Bayahlupha manje. Hawu. Wena uyangena nje uyaphoseka awubingeleli, angikwazi nokwazi. Kwenzeka kanjani lokho? Yazi ngilambile kudliwani gogo la ekhaya yo. Ngonyiwe futhi nginjalo yo. Ukuphuzana nawo amaphilisi eish. Imibuzo nje ayimi kancane ngikhathele. Ngikhathele nje impela hayi. Kodwa sengiyobuye ngiphinde ukuthi indaba ingalungi hayi. Ngikhathele nje impela. Cha phela kufanele ngibuze emzini wami. Umfana angena nje aphoseke. Emzini wakho? Hayi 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 hayi. Hayi. Bengathi mina uyisebenza gogo la ekhaya. Hayi, umuzi wami lo. Hayi. Hayi. Kanjani vele lokho ukuthi umuzi wakho ngoba ngithi uBravi washiya la nabangani bami. Hayi mina angikwazi lokho, umuzi wami lona. Ngathi kuphelile-ke lokho. Ukuhlala lapha nabangani bakho. Nabo labo bangani bakho angibazi ukuthi bahlale kanjani la emzini wami. Angikwazi nje impela. Kuphelile-ke nje namhlanje. Hayi gogo kanti-ke akapheli ngeke ngihambe mina bengafiki abangani bami la. Ngoba bakafiki-ke angikakezi ukuhamba ngisazoyihlalela ngikhathele kodwa gogo ngishilo. Heyi, hey ngoba hey. Uyazini ngane, angeke ungitshele mina lowo doti loyo ukuthi ngikubuza kanjani emzini wami. Angeke ungitshele ngihlale ngakubuza emzini wami lapho. Ngizongihambela nje nabo labo bangani bakho ngoba anginazi ukuthi ngihlale kanjani la emzini wami. Bese zinjani sigqume ngoba umuzi wakho. Gogo thina besingasho ukuthi umuzi wakho. Lana-ke sohlala ngenkani ngoba uBravi wakhe wathi umuzwe sohlala kuwo. Ngoba-ke sohlala njengamanje. Ngodli futhi. Ngani ngiyabuya ngizokhulumisa abathile. Ngiyabuya. Ukutshela ukuthi siyamkhumbula yazi. Ngizomtshela ngazami ngizomtshela sami ngizomtshela. Ngizobuya ngibuya manje. Alright ma. Hambe kahle. Bye bye nana. Hello mfethu, mina sengiyayisola manje. Mfethu. Kodwa yazi ngempela kodwa. Mane what if siyabhaqwa? Leyo. Yazi leyo mama ingasibulala siqede siphumisele endlini. Mina ngiyasaba manje. Yo. Uyasanganani wena? Oh, yiyo kuphela indlela esingenza ngayo le. Hayi, mani, Funa basibhaqe, simo. basibhaqe. Sebenzisa ingqondo. Yiyo ke le ndlela enye. Zama enye indlela baba, hayi le, hayi le. Ngeke, no. Hayi baba, a-a. Ozama ukufika mina ijahele utalakho. Boom boom boom, hamba ngesilwane ngumtakati. Lo mntwana akasabuyi-ke eshop manje. Into engizoyithini kodwa le? Angimboni nala ewindini nje manje. Ake ngimlinde kancane. Mini trip angisayiqinisisi nginephalazi. Indizamshini mina inkumba lekhanya. Mawubheka ama-charts ingoma zethu ziphakathi. Unumber 1, unumber 2, ziyalamana. Mawuvule radio selimini labasakazi. Khalushi, phethe umfana kahlatshwa. Ucwebecwebe bami dansa umathanda. Izandla zami umqala wami umakasa. Sawubona. Yebo. Ngiyaphila. Kade yagcina. Nami kade ngagcina. Gcina ne-prince. Princess, ngamgcina. Yo, kade sagcinana mina noPrincess. Ngiyabonga wawumthanda umngane wakho. Ethu, yazi ngimkhumbulile uPrincess. Lapho bethu ekhaya sengiyi-one ngiyabhoreka, ubhuti wami akekho. Hayi, ngibona ngibhoreke. Usahlala vele prince. Kodwa kade ngamgcina yazi. Yazi nesizungu sakubo. Mfethu, lapho ngivele ngibhoreke-ke ekhaya kuyabhora, i-T_V nayo isivele ibhora ngoba iy'kole sey'valiwe. Ayi, ngivele ngibhoreke kakhulu-ke. Umama ngapha uhlala ethetha, ngihlale ngifakelwe nje i-stress ngivele ngibhoreke mfethu. Kodwa i-T_V. Yo, hhayi. Kubi kwakho. Yini wena uzama ukwenzani? Hawu, nangu umuntu. Angizami ukwenza lutho. Ungazothi awuzami kodwa lutho ngiyayibona mina iy'ngqondo zakho. Hawu, ukuthi kade sagcinana doesn't mean ukuthi kumele wena usufuneka ungiqhabe. Hawu. Hhayi-ke, ngiyaxolisa. Ungaphinde nje uyenze leyo nto. Okay. Futhi ungaphinde nje ulokhu ungibuza ngo-Princess. Abantu abaningi sebeyazi ukuthi u-Princess uhlalaphi, kodwa mina kade ngamgcina akasaphumi nje kubo. Oh, phela mina bengimbuza. Ah. Yini wena? Unginyanyisa. Eish. Yo. Akuthanda-ke kodwa. Hayi kodwa khululeka, hayi ngizobamba mina, hayi insizwa phela mina ngayigcina kudala. Hayi. They be calling me Tista. It's 100% that I'm nigga. Yeah, came from the shop, but I live at the north. I reminisce when I couldn't afford. Now me and Mondi go ride in a Porsche. Feel like a beast, I'ma put it on sport. Fly out of Cape Town, it's me and the boys. Used to be broke, not anymore. Drop top Ferrari, used me in court. Fly to Miami, I'm eating good bros. Touchdown, we in Florida. I hop on a beat, man, I'm never sweet. I'm ready to slaughter. Facing my jet on my feet, moting on my wrist. Your girl. Eyi wena 3:30 wathi vogana sengibuye sengibuye was was leseleleni wedwa leseleleni mas Lwesikuthi yena-ke u-Asanda uma sisenyuvesithi yayizwa lento ba Wena ubuwazi ngesizwe kwe-university. Hey lutho futhi mina bengakwazi lokho. Ukutshele nini? Mina ngenkathi mina ngihleli lana ngabona ephethe iy'khwama ngathi ngathi uthe Awu minister. Hayibo hayibo hayibo. Kabiyami. Yeah yeah yeah. Awuhlehla, awuhlehla, awuhlehla. How's it Kabiyami? Awu sanibona gogo. Yebo. Awu madoda. Yini ugogo ngijola naye. Hayi, awukani, awukani. Awu ngiyabuza uma ngabe. Hey, oledi la venture leli. Mama. Hayi mama. Hayi ngeke mfana saphila. Mavenge nguye uminister lo. Oh. Nguye lona owayehamba nengane yami. Impela, impela. Uze wangichazele ukuthi kwenzakalani. Uyena-ke impela ozonginika impendulo. Amadoda yonke lento nje nayibeka ngami. Hayi niyabheda. Sasemsebenzini thina sasekuphi? Nayiplana nodwa nahamba nodwa sasingekho thina. Hayi hayi. Kodwa ukuthi phike ngami. Hawu sothini mfethu sothini mfethu. Ayisile nje lento eniyenzayo. Nibadala phela bebangaka. Yini manje? Cha chazela i-oledi baba. Hayi. Awumancane nawe ungalichazela phela. Ngangikuphi mina? Awu manje ngenze njani igqume mina? Chaza chaza mfowethu Awumancane, uyabona. Uhambe futhi uyongena amanzi. Mina Ngikhuluma nawe uhambe uyongena amanzi. okay. Sheshe. Kabiyami awusho-ke mfethu hey. Ngiyaluma ngiyalulama kona impela uyalulama impela mfethu. Udokotela futhi wangitshela ukuthi lamaviki nje ambalwa azayo zobe sengincenge impela. Mina ingane yami ngiyayithulisa nani. Mina ingane yami iqinisweni. Futhi yami Wena yazi mina sengicabanga ukuthi sekusebusuku-ke manje yabo. Sothi kusesemini ingane yami yona iyadla. Oh, okay. Nengane yami, mina ingane yami ngizoyilanda esikoleni. Iy'cathulo ezintsha yabo. Zini? Imoto yayo futhi. Ingane sezahamba sesikoleni. Eyami sesihambe. 6 yeah, alright. Nobody, nobody, I don't wanna lie. Fuck with the setters and abakatal. Wish we can fly high, high in the sky. Nobody there, but just you and I. Bazondela ukuthi sizamile life. Sifuna ukuphila kamnandi. Mntanami. Mina nje lapha ngilele ngizwe nje isililo. Usalila sangizo-check. Mama, ngisabathile sengishiyile. Ingane yami sengishiyile. Usabathile. Hey. Nobody. Hey, life not a charm, I don't know about you. Made you marry me, you must size in my shoes. Super different, what about my loss? You say working hard for the stand, you my tools. Choose me, I choose you, smile, I know. Don't mean wrong, but I sense to be pro. Never take along, cause I know I belong. You know I belong, so I chose way before. Damn, when you smile, like the sound of your voice. Even far away, every second make it call. Please make a call if you can't, let me know. Send a please call in, I might not be called. Even though we fast, can you solve down my room? I'm not Apollo, but I take you in the moon. Make a sweet pass, cause sweet cause. Wasishiyele iy'ncwadi manje. Yeah, alright. Nobody, nobody, I don't wanna lie. Fuck with the setters and abakhathali. Isikhathi esingako mina nawe sijola, wena kodwa usasenezimfihlo lapha kimi. Eish. Iyahambela le ngane Jesu. Bafa ikhanda sengizoze ngenze njani? Hawu nangu lona ebuya Nkosi yami, iphi i-grandpa yami nesinkwa? Iphi i-grandpa nesinkwa wena? Ilahlekile. Ilahleka kanjani imali ngifa ikhanda? Ngoba ngilambile nokulamba. Usudlile nje wena, udleni? Udleni? Sodlani uma ulahla imali yokugcina? Sodlani nje ngempela uma ulahla imali yokugcina? Mama imali ilahlekile. Hey, awuye ngomsindo wena. Iphi imali ilahleka kanjani imali kuswela uye shop la? Mama bengigijima. Ugijimelani? Mama anje. Njengoba isikhathi sengiside kangaka uhambile ukugijima ini? Oh ma, manje sengigijima. Zolala ungadlileke namhlanje. Zolala ungadlileke namhlanje. Besolala zileleso sinkwa nami angazi uzobona ukuthi wenze njani. Ungakhali umelapha, awusizi ngalutho wena. Into eniyaziyo nje ukungihlukumeza le. Niyangihlukumeza. Suka la ungibangela umsindo wena. Ye wena, ye wena, ye wena. Yela, ye man. Shit. Hamba la. Hey, Miss. Indoda le. Yebo ndoda. Kwenze njani? Yebo. Boy. Yini man, kwenze njani? Eish. Oh, I'm sorry nje ndoda yini? Amanda boy. Hawu. Sekwenzakaleni? Amanda boy. Amanda boy. Ngishiyile boy. Ngishiyile ntwana. Mama mfethu. Kwenzakaleni mfethu? Eish. Hey, yazi. Hey. Nazi inkinga. Buka lapha. Eish. Shaya umoya. Leli khanda leli mfowethu esathunyelelwa abantu laba bendle. Eish. Eish. Boy. Iphutha lami boy. Iphutha lakho lani manje boy wathi iphutha lakho. Yini mfethu wahamba wafika ekhanda? Hayi boy akusiwa ngithi waletha leli khanda. Hayi ungayijaji njengamanje. Njengamanje akusisikhathi sokuthi siyijaje. Isikhathi sokuthi manje sithole isolution njengamanje. Ngoba ukuyijaja futhi ngeke ushintshe pastor. Eish. Njengamanje boy. Njengamanje akumele iyazi ingane ngale nto le. Wena manje ushiye yona nto wena futhi eish umndeni ushona phansi futhi ushona phansi manje futhi mina angazi kumele ngenze njani njengempela. Kwamanje nakho okunye manje futhi ahlahle. Kumele ngizame ukukhuluma no-Amanda angeke futhi ngikwazi ukuphila ngaphandle kwa-Amanda mina. Mfethu, mfethu ungangibuzi lokho njengamanje mfethu. Ibaba, nawe uyakwazi lokhu lengane enye incwadi ntwana yami. Ngiyayifila ngiyayithanda ngiyalivavista mfethu ngeke ngikwazi ukuthi ngisho kanjalo. Hhayi ngeke mfethu. Okay. Ngeqa nanentaba for him ntwana yami. Thanda manje ngiyakho. Ilothe ntwana. Kodwa-ke ngizokubheka ukuthi uyaphi. Umntwana ngizokubheka. Relax nje yami. Who is mina? Who is mina ntwana? Hayi, awukhuluma mfowethu hayi. Ngizwa ngawe. Boy. Sayenza mfowethu. Alright mfowethu. Ah, princess, princess, princess. Awu. Kwenza Hawu, Afrika. Akasho phansi. My God. Mana. Hawu. Hawu, hawu. Hawu, hawu, uyaxolisa. Aish, aish, aish. Hawu, Nkosi yami. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Awukwazi siza. Hawu, eish. Eish, eish, kwenzeka inkinga laphana. Wazenza ukuchazela. Wazohlala nami. Smoke them made it. Smoke them made it. Amanda ushiyile. Uyephi? Hambile. Ngeke sangigxoza. Angicasukile mina nje. Ngizokhala-ke mina nami ngizokhala-ke mina. Eish, qhawe. Hayi. Mfethu. Senzani mfethu ngokunje? Angazi mfowethu. Ah. Gijima esitolo leso. Hamba udlale nomngani wakho lapho udlala ibhola. Uphuma kuqala ngathi. Unemali. Okay. Hamba uyodlala. Khohlwe lana yezo thina futhi safuna ukukhuluma nobhuti la yezo. Dlala ibhola. Mi? Imali engaka. Ngizothenga ama-snacks amakhulu, thenga ama-snacks amancane, thenga u-chocolate. Okay. Uzokuthenga isitolo, gijima. Eh? Imali yami ngengikuphe. Ah, ungazi uzongipha. Ngengikuphe. Uzongipha. Ngeke. Ngiyongiphi? Uza. Baba. Boy, Malume. zala ke ndoda. Madoda. Aningitsheli kahle. Ngani umuntu esingamsebenzisa ukuze sitholele abafana abathathu? Samle sibadalela basazi. Madoda. Hayi, ukuthi sebesikhohliwe ukuthi singubani. Yazi noma nje ngingazi kahle manje yabo ngikhumbula kahle. Unosisi lo muntu futhi unomndeni engimaziyo yedwa. Ubani onosisi? Phakathi kwabo. Mizi. Mizi. Ya, uMizi. Uyena umuntu onosisi. And futhi labo sisi bakhe laba abehlala kwenye indlu nje. Hayi uMizi onosisi. Hey. Majida. Labafana laba sebamuva laba. Sekunendlu abayithenga khona la nje emakasana la. Sebavusa la. Ya, nakhona elingathi ishu. Lesoyibhidliza le ayilutho. Sibadalele abasazi. Ya. Madoda, lo mkhambathi ngifuna siwubhidlizeni, niyangithola? Ngiyakubamba. Masibagcwalisele madoda. Siphileni. Noma yini. Esitezi abasakhile sosibhidliza ngabe indaba zalutho. Abasazi laba. Usangano nje. Madoda, sambili. Ningi imisebenzi samele siyenze. Sobazingalisa okotswele okwahebe uzingela amatswele. Sobathola laba. Khumbula loya mfana loya kwakuthiwa uSiphiwe. Muphi? USiphiwe awusamkhumbuli? Lona omude. Ehhe. Izolo ngimbonile-ke kuxoxeni. Bathini? Esitolo. Esezomlunga. Ha, indaba engaka. Hey. USiphiwe ujwayela kabi shem. Wamtshela pho uma wakho. Hhayi phela umama ebengekho ngimfice engekho ngase ngahlala-ke wabuya ngase ngamtshela. Wathini? Wathi umama angijwayela kabi kumele ngimgome futhi. Uyile pho kuphi? Eh? Uyile kuphi? Bayanga. Kumele uzokujwayela kabi umfana. Hawu, kumele vele umama ngizomtshela ukuthi kumele make ebuya nje emsebenzini. Ngizomtshela. Asibukele uStarkhanye. Ngena. Sanibonani. Ninjani? Ya, ukuhlala nami. Yes. Ha, ha, Majida. Yes! Buka la. Hey! First ball, first ball. Buka la kokugcina, buka la kokugcina. Yeah! Pasa. Huh? Yes! Hamba lani bhola-ke, yabona-ke ngiphaphela hamba lani bhola, hayi hayi hamba lani bhola, hayi. Ngizodlala ngedwa kusala. Ngizodlala ngedwa. Malume, bazoqala ibhola. Besibheke ibhola malume sodlala. Oh, malume ugqoke kahle. Wow, lento lena. Wow, isathe vele. Hawu malume lena ngizobukha imali. Hawu malume mude ngathi indlu yasekhaya. Hawu malume. Ibhola lethu. Siyabonga. Ngidlala ngedwa. Ngidlala ngedwa. Ngiyaphila la ekhaya. Baba badala. Akekho umama usemsebenzini. Usena work. Okay. Uya umzwandile ngabe ubhuti wakho? Yebo. Oh, ugcine nini ukubonakala ehlala la ekhaya? Gcina kudala yo angisamazi. Awusamazi. Yeah. Oh manje sisi ibuphi ubudlelwano nabo naye ubhuti wakho ubhuti wakho noma Ubhuti wami. Oh okay. Ubhuti wami. Okay. Okay. Manje awusho. Wasuswa yini la ekhaya ukuze ayohlala lapha? Oh, kwakungathi umama ngazi naye baxabana wase uMzwandile wahamba. Oh, waxabana noma wakhe. Ubeniphethe kanjani kodwa la ekhaya? Ubeniphethe kanjani? Kade simphatha kahle kodwa yena bekahlukumeza umama. Oh, beyahlukumeza umama. Wasakhetha ukuthi ahambe. Ngike nalibeka kodwa lolo daba lolo emaphoyiseni. Azange umama wathi kanjena akanandaba naye uzenzela yena. Oh. Wena ikuhlukumezi kodwa lento eyenzakalayo njengomncane. Ubhuti wami ngikhumbulile sithula sabhoreka sinomama makehambile ngiyabhoreka kodwa-ke ngikhumbulile ubhuti wami. Oh, uyamkhumbula. Satsheni, le daba kumele sesimbike lapha. Kumele sisukumele impela lolu daba lolu and ngempela lubucayi. Ayibucayi ngempela. Ngicabanga ukuthi sesiqedile sisi wami yazi. Uzobuya mhlawumbe sikukhuluma mama ngithi ngithi. Yeah. Ngizomtshela umama ukuthi kade ngiphilile. Okay. Iphathe kahle. Okay. Phela ubhuti uMzwandile ubhuti wami omkhulu engimthanda. kanjani. Manje akasafuni uzohlala endlini, anginandaba manje. Sizoyiperekela sowu-two sizomba. Amaphoyisa afunani kuye ubhuti wakhe? Angazi. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks Iroom lakho-ke mama liba labo phezulu. Mina ngihlala ngakhona mama. Yazini asingene ngaphakathi uzobona yonke indlela. Majita. Oh, kwamnandi-ke nganithola niphelele majita la endlini. Ngihamba nodali. Hawu kwangathi ngijabule nje yini. Majita nomsori nje awumezi qhawe hawu kahleni umami lona udali udali buka phela umezi noqhawe manje. Ungathi awukho right nje dalo ungathuswa yilaba bantu laba abantu engihlala nabo la. Yazini mama ngicela uzohlala ngapha ngcono yabo. Because unesisaba. You are welcome. Majita angithandi ke manje ngisuke kanje. Nimsori ah. Sithando sami ke lesi qhawe. Manje mama ulambanga yini? Ah, ngiyasaba. Noma yini for wena la. Ngiyithanda. Nokwenzela. Ish, kuzokwenza mama uyifile usekhaya. Bapha abanye nami sorry. Hawu mu kwamani. Amajeti yazi. Mama, buka phela ngiyabuya. Ngikwenzela ini? Ngiyakutshela noma hhayi-ke ngiyazi uthandani. Ngeke wena. Abanaki labo. Niyaphapha nini. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Sawubona. Yebo. Uyaphila. Hayi. Right. Ntokazi bakithi. Yebo ngiyamazi. Ngiyamazi lo muntu ongena naye. Qhawe lami hero. Ngathi ngiyamazi nje lo sisi wabukeka famile. Amazi. Ubukeka kanje. Siyamazi lo muntu. Hayi mina nawe asazani. Sidalo. Sidalo. Oh yeah. Hayi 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 hayi. Akupheliwe amafriji akhiwe nenze njani majita? Nenze njani ngempela? Hayi ayikho lento yenu majita. Amafriji akhiwe Kanti yini bani? umsebenzi wa-Amanda manje uma ngabe kungeqhewe lendlini? Hayi mezi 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 mezi. Hlala phansi. Hayi majita mina ngibasele ngilambile nomama ulambile. Kodwa wonke lo uwenze yonke lento le wuwe usihambisile siyayenze leya. Sabatha kuzodubula. Hayi angazi phela angithi wonke lo Nami usukublame mina mina angithi wonke wafika neplan leni angithi wena wathi wena sizofika singene kuleya muzi isefa khona u-60 000 thina sibanike u-20 000 ozozo angithi wonke lo buku manje usabathile wadubula ngenxa yakho ngenxa yakho. Nyanya yazini mama. Wathi kutshengisa ikhishi ngingakuphi. Awuka futhi manje uhlala phansi. Hlala phansi. Eish. Ngichazele ukuthi kwenzakalani. Ngichaze kwenzakalani majita nami sorry. Cha into emele sikutshele yona boy. Hayi chazani majita hawu. Awungifake isitori boy. Mfethu Awufethu ukhuluma yini ngani? abangishilo. Emhlabeni. Ey, cha usathaza futhi. Bese kushaya umoya. Azizathu sini majita khulumani nani hayi bo majita. Ngesizathu salesiya. Hey mfethu iningi phela inkinga mfethu ezizike zenzekayo. Ikhanda sanitizer. Ikhanda. Majita ngathi kuningi kahle kahle la endlini okufihliwe okunye mhlawumbe kusazovela ngazi. Sanitizer futhi ikhanda la ngemuva leli lowesibili lelo sasitshela ngalo futhi. Ha Majita nani wrong Majita. Wrong. Into efana naleni ifihla kanjani khona la ejardini Majita? Mezi ngithemba mfethu ngiyazi uqhawe ubuye dawe insanga hambe nxa Majita kodwa bafethu lento iyangibasela ke Majita. Hawu manje le ngane anisabi yini bafethu ukuthi ingavele ivaye emaphoyiseni? Nandi uhambile. Nonandi futhi ha kuyanda mama. Ngathi iningi inkinga. Fike ngesikhathi esi-wrong ungakuphathi kabi lento leyo yabo. Futhi yasiza kanjani? Sisi, Akukwazi. space esincane. Mezi akukwazi. Never. Ngeke phela lo muntu uhamba nami. Hayi. Msami ubeke kuphi? Kuphi? Sifuna ukukhuluma personality variety Hayi, ukukhula ngeke. kabi. Benze njani manje? Baby, awundawo sithandwa ngeke. Buka manje usengcwabile. Angithi wonke leli qhinga leli. Mina ngazi mina futhi angingeni ngoba kuwo wonke lo. Buka manje buka. Mina uyanyanyisa nje. Hawu, Ngiyala angivumi manje. Mfethu njani nje wena lo Majita mana awugcina ungangichazelanga ukuthi uNandi-ke wena uye kuphi kuhambani? Sanitizer ilula sithe mfethu tshela i-girlfriend yakho ukuthi nike ispace ateni ongasiza Hayi uzulu. Majita kanti yini le esi-secret ngale ndlela ukuthi manje umama angeke ayizwe? Sisicela usihambele. Hayi yabona. Mfethu ungayenzi ukuthi usize sibe lula ibe nzima. Mfethu ungayenzi lento ibe nzima njengamanje. Hayi Majita ngiya-understand mfethu kulesi simo esikuso Majita. Yini u-understand Hayi, mfethu njengamanje? Uqale nini manje ukufaka ama-stranger kulama personality matter like manje? Kumnandi makwenziwa yimina mase kwenziwa yimina. Ikuphi okwenziwe yithi? Awayitshelasi manje ningishayela yona Majita akayindawo udali akayindawo. Tshela siyani manje mfethu okhuluma ngayo njengamanje? Awuyindawo ngiyamthanda isithando Mama, sami. ungabi jealous. Nomona. Qale nini la endlini ukuthi manje makukhulunywa indaba-ke umajarina aphuma ahambisa. Wena qale nini ukuthi masikhuluma indaba e-serious ufaka abantu ongabazi obabona Amajita kahleni fuck man. Sekani nani phela ayikho-ke into engizoyikhuluma nani manje lokhu enithunywa Sanitizer sakunisho njengamanje. Ama-warning ways la sikutshela wona. Ngiyazwana. Singayisoli. Hayi relax. Singayisoli sanitizer. Hayi. Singayisoli futhi. Mami. Thanda wena sithanda. Hayi mthande kahle ke futhi sibe simthemba nathi. Singayisoli. Singayisoli futhi. Majita ngithini ngifuna ukuthi vele animthembi. Vele simthembe athi mesithini futhi. Wena qhawe nawe ususayidini Angimthemba, lona. ngiyamthemba wena. Ngiyamthemba phela. Umuntu omasisolo kusanitizer. Hayi bo ukuthi ngimazizola kusho lokhu uthando bafowethu aliboni mina ngiyamthanda udali. Awaliboni lona vuma ukuthi ngingakubonisi manje. Ya kusho ukuthi mina ngibone kangcono ngabona ungaphesheya nina ningakakuboni. Ngeke Oh, nikubone. okay, sisho njalo wena. Nomona, nomona. Sisho njalo wena. Ya. Hayi. Hayi buya boy, buya boy. Fuck man. Fuck man, hamba, hamba ngoku. Okay futhi, okay. Okay. Lento mina idinga sobathathu njengamanje. Masuhamba futhi uvumela lo muntu. Sanitizer singayisoli futhi. Hlala niphe kodaba. Sisi uhlala wazi ukuthi ngazizwa zonke lezi ndaba kamama Rumors. Nquma mama. Mina ungabuki i-girlfriend yami manje. I understand uyayifensa noma wenze ngathi uyayizonda mhlambe ubaba. Hayi, lutho Manje nje. sengafensa le. Hayi fusek fusek. Hayi ayikame phela Hayi futhi wena. yazi hlala niphe kodaba. Hawu, nje nokhuluma noma nilokhu Hayi sokhuluma phela noma sisho ukuthi sikhuluma kanjani khona umuntu ongamazi la mfethu. Kodwa sikho lapho lalela lapho mfethu. Belalela lapho mfethu. Kumele sinqamule usabelo. Mfethu le into kumele yenzeke since ngaleya day kahle kahle ngoba afohloza lapha kumele siqede ngayo leya day angazi mina kwalapha nje. Eish, Give them all baba. Ngoba usushilo njalo. Ngoba usushilo uMezi. Qhawe ngoba eseshilo uMezi akafi usabelo nje. Ya. Sibonane le. Akafe futhi nje sikhuluma nje vele kufuze ngabe saqeda ngaye ngalela langa kodwa-ke ngoba vele sekwenzekile kufanele ukudaliwe majita. Oh yeah. Akafe. Benginje ukuthi uzoba into encane but nakho seku-big fish. Awu big fish hayi into encane lezi miza awusazi zisebenza kanjani. Wena Ahlulwa yilutho. nalo Gazi. Qhawe. Papa. Ah, wensizwa. Eish. Ya majita. Manje awu. Ungangeni phela mfethu akasafuni ukufona fethu amandla. Akafoni mfethu, uma ngizama ukumfonela kwanaye ifuna akayibambi wona mfethu. Vele futhi angeke aze ayibambe. Ekuthenini wena mfethu ubona into embi kanje i-terrible kanje uthathwa ngebe manje ngifuna. Khona mntanami masuyibeka kanjalo. Awunanga ngisifonela awubheke mhlawumbe uye mfethu. Hayi akusuke mfethu kodwa Awubheke awungeke mhlawumbe sebethini la. Ayi mfethu akusuye. Mayephuma. Angiyazi le ndaba. Sabelo? Sabelo. Sengimthathile le njayeni la. Yini loyo mfethu? Manje niyimisele ngokwenza njani namhlanje ilanga leli lokugcina. So Wawuthi kuyoba njani? Ziyakhala namhlanje bafana. Yo. Kanjani? Kanjani? Oh, Majita. Sekho manje isikhathi sokurelaxa njengamanje kumele ube khona uzame isilwezamo nje. Khona hle ufunani? Ya ne. Ufunani kahle hle? Majita. Ngingasho ukuthi isiqalo. Sezimphika. Sesiqalile. Akunyiwe.